umncintiswano wanyaka odlule naniphume unombolo 3 kulonyaka nenze njani ninyukile noma nihlile kulonyaka sidlale kahle kakhulu ngoba sasehlanga sivele sanyuka saya kunombolo 2 ingoma yentombi 83.66% number 2 ezasemshukansizwa ingoma yentombi anithi kulonyaka niphuma unombolo 2 ikephi la ngathi khona ninyuse kakhulu amasokisi kulonyaka sinyuse kakhulu amasokisi ngoba sikwazile ukufaka umfutho sathola isikhathi futhi esithe ukuthi xaxa ukuthi sizilungiselele esashaya ukuthi abadlali esinabo bancane abafikile kule nani elilindelekile ezinye izingane ziyafika zizilungiselele bese kuthi abazali bavele bayinqabele imbangela yokuthi abazali bangabe besavuma nezingane zabo yipi enye imbangela ukuthi abazali banqabe ngesikhathi sisazilungiselela isikhathi esiphuma ngaso isikhathi sekulate khona okwenza ukuthi abazali babuye bangathembi ukuthi siwesa practice noma sisihambile indawo zethu kulonyaka sendlale kangaki phambi kwamajaji kulonyaka sesidlale kabili phambi kwamajaji okokuqala safike sahamba sayodlala eBhambatha lesaphuma khona unombolo 2 sadlulela lapho sahamba sayodlala emqatsheni la esafike khona ke esigazange siphumelele isashaba khona isibalo mawukuthi eBhambatha naphuma unombolo 2 yini yabankinga senke emqatsheni ukuthi nithatha unombolo 1 number 2 Tiyashala lapha emqatsheni ukuthi safike lapha entombi zakhona zinabantu abaningi kanti thina sasibancane yona into eyenza ukuthi